Sanibona guys. Ngiyaxolisa guys ukuthi kube ngathi ngizo-expose indaba zasendlini, but kunento engangiphathi kahle as umntwana. So guys, thina besihlala nomama nobaba, siyi-happy family. Masiyi-happy family kafika omunye umuntu owesifazane azodestroy ifamily yethu. Thina besingasweli lutho guys, besiyabantwana aba-right, abanezinto. Right now it's not the same. Siyasafara guys, and asina even uniform. Masesikolweni sihamba asihambi ngezinto ezi-right. Mina ngihamba ngecathulo ezingekho-right zesikolo. I don't have uniform. Uniform yami is all torn up, and like even ama-school bag besinganawo. Ama-school bag at the beginning of the year bekumele ngicele ebangani bami ukuthi sicela basinika ama-school bag. Bekumele sicela ukuthi basiphe impahla zokuthi at least sihambe sisigqokile esikoleni. Uniform cause asina uniform right. Besihamba nge-transport manje asisahambi ngayo anymore. Sesiyawoka and it's very cold. And manje baba akasasupporti kahle because like iyaphela ne-5 days singadlanga thina, siphuze amanzi nje kuphela. And umama uhlezi stressekile ukuthi sovuka sidle ini siphathe ini esikoleni ngoba asisakheri. And umama akasebenzi, and lo muntu owenza le nto le ubhizi uyastoka, uyabheka ukuthi siphila kanjani. Uyabheka ukuthi siphila kanjani, ustokha umamami, ustokha nathi lana. And ngiyazi ukuthi le video uzoyibheka, uyastoka ubheka umamami, ubheka thina. And angazi ukuthi yena ufila kanjani, ufila uhappy la khona yena. Uhappy la khona, akazi ukuthi thina we are broken, thina asisaphathekanga kahle guys, and isabantwana. And mina I'm a firstborn. You don't know how much it takes, you don't know how painful it is to wake up every day. Umntwana ustresseke na ukuthi ayibanda ngizodlana esikoleni, kumele uhambe ubheka abangani, ngicela abangani ukuthi guys ngicela nginguphukula. Knowing ukuthi noma ufike endlini akunakuthi uzophuma estradini uyocela ukudla, because umuntu nomuntu ubheka indaba zakhe, umuntu nomuntu unabantwana bakhe, unempilo yakhe. And lo muntu lo yenze le nto le, I wonder uhappy na yena ukuthi kumele asibone sisafara kanje thina, singahlali nobaba, sihlala nomama ongasebenzi, onganakuthi uzosisapota, uzosisiza, uzosinakekela. Nobaba naye ongasasinaki ngoba asina-uniform. And kuyabanda manje guys, it's very cold. Uniform idabukile, icathulo zidabukile, asina-icathulo, asinama-school bag, asina-uniform. Ngenxa yomuntu oyi-one wesifazane obefuna yena ukuziphilisa yena, ukuthi afile okay yena, ukuthi azobreaka umndeni o-right, o-happy. Ngenxa yokuthi bekafuna ukuzisa thina ubuhlungu. Lela ngenza ukuthi siyacela maqala ungena kuleli khasi lethu wenza ubulungiswa, ucofa subscribe button kule channel yethu Umkhosi. Bengenza ukuthi ke le ndaba ke idide abaningi ezinkundleni zokuxhumana. Ingane ikhuluma into eyisimanga, ikhala ezinkundleni zokuxhumana ukuthi ke empilweni yabo noma wayo kufike omunye umuntu wesifazane wesithathu. Sicabanga ukuthi ke kwa-break up abazali bakhe, then kwase kwaba ne-new relationship kubaba wabo, wayesejola nomunye umuntu wesifazane. So izingane zithi ziyasafara ngaloko. Ngane zakwethu, mina-ke nawe bengathanda sihlangane laphaya kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Umbono wakho ngane yakwethu ubungasibeka mhlawumbe endaweni ethize. So sicela ukuthi-ke nawe ushiye umbono wakho laphaya kwi-comment section sizwe ukuthi uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button le channel yethu, siphinde sihlangane nawe video elandela siniphathelele izindaba nezinye izindaba. Danko, bye.